Hello. Unjani sithandwa sami? Ngiyaphila sana sami, wena unjani? Nami ngiyaphila. Yini ndaba ngafonelwa wuwe ebusuku kangaka sithandwa sami? Hhayi, yazi emva kwalento oyishilo nje ngiyakhumbula, emva kwalento oyishilo ngithi no, ayabonga nje. Awuphumi emqondweni wami ngikhumbule. Cha, hhayi ngiyakuzwa. Yini ndaba nami ngiyakhumbuleka wami. Hhayi ngiyabonga-ke uma ukuthi ungikhumbule, nami ngikukhumbule. Sithandwa sami nami ngala magama owashoyo kimi. Ya, ngiyabonga shema ngisho enhliziyweni nje, so ngithanda ukubonga. Wazi mama ukuthi ngiyakuthanda. Uhlala ukwazi lokho ukuthi wonke amagama engangiwasho kuwe ngaleliya langa ngangiqinisile, ngangingasengiyithi. Sithandwa sami ngoba kusho wena nje inkinga ngiyibona. Yazi ngiyakuzwa. Ngoba isebusuku manje ngiyacela ukuthi sibonane kusasa lapha endaweni yethu uma ngaba ayikho inkinga. Ngizokubona. Ngiyakuthanda yezwa. Ngizokubuyisela kuyena, ayabonga. Ngiyakuthanda nami. Ya, ithi ngendlini ngizokubuyisela. Hawu, usuzongibulisela naku-ayabonga. Hello, ubani igama lakho? Lona mhlanje ngajabula ukwazi. Sekuhlala. Hey guys. Ngizofuna amatoho afike ngathola intombi athuma tsiriso ifikile la ikholi ngizofuna amatoho Kukhona ngajabula ukwazi mina ngifunde 14 kunephama school. Ngifuna grade 1. Ngifunda grade 1. Mina ngifuna grade 2 ngajabula ukwazi. Secela ukuba umngane wakho. Ngabe umngane wakho. Thisho. Indaba ke bobheka. Unobuhle uyafika kimi. Ngiyapholisa. Yo, mangalela ugel mina sekathi uyaxolisa. Ukuqenga dolo phansi. Hayibo. Uyaxolisa ngamxolela. Sahamba sayobukho. Sangitshela indaba zakhe nomngane wakhe. Akazi uthi umngane wakho bani? Ncedi, I think uncedi uyamazi angithi. Yeah, umncedi lo ngahlangana naye letha sikhathi ngize nime lapha ngize ngimthatha. Uyaphapha umncedi. Hayibo. Akaphaphi. Papa ngize bathi sezane girlfriend. Une girlfriend. Ngathi kudala naye musi. Ngintshele athi ngiyaxolisa. Ngithi mina ngimangalela ugel. Ungasahleki. Mara manje Uye manje xolisayo bekasiphoqa la. Uye manje uyayibona le nkinga zothando athi sezikimi
ngisefikile uyayibona le nkinga zothando athi sefikile uke wamthanda umuntu ngothando Ngisemathandweni mina ilela ikholi ngizofuna amatoho afike ngathola intombi ngathi umatsiriso umatsiriso ithemba lami umatsiriso isosha lami umatsiriso Sishisa. Isho angiphuzisa amanzi lapha. Yo hayi Tommy. Mangazi ngiyongikhale. Nandi namanzi wakho ngathi cold drink. Bengimangalele ke ugel. Nobudi namanzi for sure. Tshela ukuthi ke le mfana le gijima ishimbo kodwa mara ku German yasana kanjani? Okay, asibambe lapha kanje. Yeah. Buzikhipha isiqo. Hayi maka nina into engididanta ngekuthi emall la le elseli futhi igilande ngeke ntwana Bheka. Sithe makungasuswa izindlu. Bese basusa namahlathi kanje ukuthi ubonakale le. Ngiyakutshela boy. Khohla boy ngale yanda. Ficile boy. Tholile lo. Fici. Yazi into sizele neproof. Yeah, ngilandela Proof of payment. Afana babiyantshela. German elinja phela bamemasiko. mathita ngathi ngiyatshena leyantonela ndoda ekintwana ndoda mina ngitshela ngijini isho ivele intwana ndoda Yazi lentwana nami leza ngiyakhumbula that time sizobhukuda le oh yeah ngiyabona ngumntwana akusile seyifikayo la endaweni lezowathi sanibona. ola Hayi ngizama ngida lokho fish. Hayi nihat majid. siyaphila Uza thina zisigama la ngisho. Kinganginabangani ngapha. Ngibe ngicela ningitshengise amakhono ngapha first. Mina ngegama uSizwe akadlala. hayi ngiyakuzwa Yes. mina ngokwenza Abna ngonjesi. nancedi ntwana Ubhadele nje. Mina ngithi ke Lesafika samphoqa umngane wakhe ahamba. ngithi ke ukuphi mina ke unto leya umncedi. Ayiwanda nje ukuthi ukuphi. Ngaba ngihlale ngihlangana naye la endaweni. Yo bro uyangiyanyisa shini. Ungihleli la. Uthi ushada ukuthi ngimhlanze. Ayiwanda shem ukuthi ukuphi. Umhlambe kanjani? Uwanda nje ngabantu ongabazi. Makasayabazi sakuthini. Manje benibuya phi? Njengoba niza kimi. Sisisiza kuyo. Manje kubona ke so Ish bafethu. Ish. Hayi ukuthi ngiyaniphaphele mstafa. Ngisacela ukuhlala naye ish. hayi ngiyahlala ngiyabona Yebo. mayinga Ish. Ay asule lapho. German. nanguntwana sakafikile Ngangitshela intwana. German Shepherd. ntwana
ungasho ukuthi usuka lapha eliseli uye emall and then championship athi kulanda until Lemon le lapha. le la Hayi ngamanga sithi makungaphumi izinto. Makungasusa izinto. Baba, bafethu sizolungisa. Tshela straight. Chairman ngafika boy. Lesangibile la. Enjeza boy. Ziyeke lezi mina ngiyayitshela mina. Afeli Hayi angimazi. Khona abantwana abafikayo la endaweni. Sizozwa ngegama lakho ukuthi ubani. Hayibo, sisi. Hayibo. Hello. Ungasifundisi uyaphapha lokho esishwabene. Hambe anizukhombisanga ukuthi wena ugezanga unjani. Awugezanga wena. Wena ngecathulo esingakulingana. Ukuthi wena zakulingana. Wena. Hayi bafuna ngashanga lokho. ukuthi kusemakhaya futhi asiphumeni. Asiphumeni. Ngicela mawa. Yaphapha uyafika nale ndaweni. Nakawubuza kuphi. Now ngintombazane. I know it's suit girl. Bengakubuza. Wabhimba lubhimba sicela kwena. Akawubheka shaka. Nana kithi awuncenga kakashwapha seshwabani Wena tamo aina siphongo. wena wawusa anibudu Mali khabo tsalulikane. kaban wena dawulikana us before you talk Ayizobonana bafethu. Ayizobonana bathi. Yes. Umakayena. Asiphumeka. Hey boy. Asahambe. Ngivele ngala. Amaphara amancane. Oh, ngitshela ngama-German. Uyiphikise le yakho. Amaphara sekethi. Usijwayela amaqaga shema ungiphuzise namanzi. Ngomile. Usijwayela umhlange ntabe1. Hey ngathi ngingamfaka inqindi awelele lapho. Asimazi ukumala. La buya khona nje abuyele ngoba la ngathi uzela ukuzophapha. yama indala siyabuka ngoba mina nenzalo ngisifisande Awushema kamnyama. ihambi Yana. wayenzala upokekile Yana ngikorekile. Sit from namhlanje yo sipita kukhona siyabo kuye samsebhala ama-homework yabo Ay okay ngiyaniswa. nathi yabhoda asindlela Maybe so ngizoza ntamba. okay sharp ke yes adlala umfuko Okay. sharp Yo, into benkosi sengiselani manje? Anginamali. I-abuse yonke la. 1 2 3 4 5 7 8 9 10 Adile put. awungeke Hayi baba. lapho 20. Hayi baba. Ngeke. ngithi shaya lama-push-ups kanjani Hayi baba. Ngeke mina ngiyakholwa baba. Hayi. shaya push-ups 20. shaya Hayi, sikhathele.
Hayi. Hayi ngeke. Kanti futhi manje sikwenzeni? Sishayela isikhathi. Ngesekhulu abafazi. Shayela isikhathi. Hayi abantu bakhohlakele kulo mhlaba. Kuthathele isigubhu lapha. Manisa isaba lentwana nje. Asibayithu. Hayi. Ngibonile bengithi ngihlaba ngiyiwayo. Hayi ukuqamba amanga. Ngiyatshela twana ngiyashaba ngoba Ngisholo lentwana ndo. Ayangathi buye ejele. ngiyabona izintwana. Lesi sibuye ejuvenile. Hayi sale. Ndoda nayi mina nalo mncedi ndoda sicishe savelelwa inkinga. Kanjani leyo boy? Khona lo muntu ofikile engingamazi ndoda la endaweni. Yabo lo yamuntu lo ya. Jele. Hayi uze ngewishiwishi. Yini unenzani madoda? Sengikuyosha 20 yama push up lapha ya. Nalo mncedi isaye lapha kubithi sayogeza. Hey ndoda. Hey. Mayiqhamuka phi intwana leyo? Angazi nami ngiyibone nje angazi beyenzane enye intombazane lapha. Bebe ngiyasola ukuthi bebembamba inkunzi ngoba nale ntombi yazana yabantu angiyazi. Zani shubela madoda. Ayizashubela. Madoda ithi ifunani for mine. Ithi angazi sibalekisa intombazane sishama push up by 20 nini nishayisa ibhathi ba. Sabona ukuthi hayi siyabaleka la. Yo. Boy. Hayi. Ayifike ka. Manje uthomncede yogeza. Ayogeza le. Kuba nalelanga vele lashisa. Ayibasile mfethu. Ayona vele. Hayi. Angazi maye ukuthi Mfethu asibheke lo mjeza mfethu ombheka lapha kwesakhe yabo. Akuseqedile. Mekuseqedile bethu ugeza. Nani manje mhlawumbe singavelelwa ibhadi sihlangane nayo. Ungasayizwa le. Hey. Ukhathele. Hey ndoda. Ayizashubela mfana. Ngiyabonga sangibona, sakade yathina